Sanibonani la ekhaya. Ninjani niyaphila? Siyaphila sila eMkhondo eWard 14. Namhlanje sine door to door. Njengoba namhlanje u5 kuDisemba 2025. Sisemkhondo la. Siphethe ama ground force MK Party neyivakashi njoba nibona nje nango Khathaza usefikile Khathaza Madoda uzosilekelela la eMkhondo kuma by election njoba simbona exoxa la no comrade uMabhillion kuzoshawa door to door eMkhondo siyazi ukuthi kunama by election nge-17 December so sothola ke ithuba lokuthi sixoxe nabo abafowethu la abazivakashela kanjalo nama ground force asemkhona naseThekwini angithi bona bangaphi eGoli abadaza amadoda hayi konakele kushubile ke manje bafethu njengoba nibona la kuyoshaya door to door engasukumi phansi konakele kakhulu comrade Mabhillion Mhlongwana khamba kanjani comrade khamba kahle Mhlongwana impela hayi awuprefer abantu bami comrade Mhlongwana siseward 14 ekhaya yes usekhaya kimi umcomrade Mabhillion yes uchairperson weward yes spokesperson we-Elders Forum yes yimi la I'm in charge wena isibonda sala angeni umuntu kungathi into wena ngaphandle kwami awusiprefer ke manje ya nendoda enkulu ilando yomini ubonile ukhathaza ulando yini futhi nayo unokha kimi bezongena akukho ongena la engakuthintaka akezwa manje kakho sizothi nje Mhlongwana sithi kushasha nje door to door mara iprogram yethu iqala kahle kusasa okay because sibe nenkinga zezinakho zesikhathi sokuthi aba comrade abhizi ngoba abanye baseza comrade balo yeza comrade Godolo yeza uzoshaya u4 sebekhona sebenza but then kusasa kuseni futhi siyaqhubeka futhi alright so sithi nje manje abingelela abantu maqedwe ubingelela ama comrades la bese sithi i door to door nje mise 5 6 uye siphumule akwazi ukuyophumula azofika fresh kusasa akezwa kakho comrade ake singene siyobabona manje basibona ke la konakele kakhulu MK Party ihlasela impela ithi yawufaka umkhonto kule wadi na kanjani i-17 December njengoba sibona Long live MKP, long live. Family will come to Khathaza family. Cholozi family. Manda. Yeah, fortune mnisa. No, ngicabanga ukuthi comrade ngiyazi ukuthi njoba sefikile comrade Khathaza singawuchitha futhi omunye 30 minutes. Sifuna ukushutha naye nokhuluma naye. But mhlawumbe ngesikhathi sinaso sizomtshela ukuthi asibingelele formally mhlawumbe oqala engizocela u1 from ku branch athole i-platform okungena azobe senikezela uComrade Khathaza emva kwaComrade Khathaza siyeni ku door to door so mase sibuya sizodebriefa ila sofike khona ke sithatha ithombe ilanga lapho noma singaze kuse sishoot so ke namhlanje asiyeni emsebenzini besimele yena usufikile Comrade Deputy oyedwa ozokwazi ukukhuluma Siyabingelela
kodwa kuthiwa amandla thina sila eWard 14 siyathanda ukubonga kakhulu nekunemukela nobaba uKhathaza sowukhona nani nonke ma-comrades siyabonga kuba khona kwenu siyanemukela sithi nje sijabule kakhulu umsebenzi awuqale bafethu kudala silindile asihambeni senze umsebenzi umkhondo siyazi ukuthi uyanqoba viva mkhondo viva siyabonga amandla awethu long live mkhonto wesizwe long live mkhonto wesizwe long live comrade president Jacob Zuma long live comrade Jacob Zuma long live siyawuthatha uWard 14 siyawuthatha sesiuthethe uWard 14 sesiuthethe siphathe Sindiso Fortune Mnisi siphathe Sindiso Fortune Mnisi siphathe amandla greetings my comrade igama lami ngusibonile wakangubane kodwa ke abaningi benu bangazi ngoKhathaza kodwa kahle hle ngusibonile engaliqanjwa ubaba nesibongo sakhe wangipha sona ukuthi ngwakangubane my comrade kuyintokozo kakhulu ukufinyelela kwami la namhlanje it was such a short notice kodwa ke siyabonga ukuthi umuntu ukwazile ukufika ngixolisa ukuthi sesifika ilanga seliyoshona hey likudizwe nama stop and go maningi khona nje lapha engeke ngahamba khona for about 5 to 6 kilometers i-gravel road so siyaxolisa kakhulu ma-comrade ukufika ilanga selishonile kodwa ke umzabalazo awuphumuli umzabalazo awulali sesifikile ke la eWard 14 isub-region uba umkhondo i-region Sibande sesifikile ke kwi-region Sibande sub-region umkhondo Ward 14 sithi hayi maqabane kaMsholozi asihambeni siye ensimini siyobona ukuthi silimane sitholana okuningi sesiyokuthola phambili ngokuhamba kwendlela nebanga kodwa nje lilonke sithi siyawathatha ama-local government next year November siyawathatha ama-local government election next year November siyawathatha uSindiso uzolokhuza uyosifakela nje ilokhuze unyawo lapha kumasipala wasemkhondo enzele ukuthi yena ebebuka ukuthi kwenzakalani ngaphakathi ukuze makukhona ithuba elivelayo donsa ama-comrade awafake ngaphakathi yena nje uyiwedge yena uyoba iwedge nje ukuthi umnyango ungavaleki singaphandle sonke wenza sure ukuthi nje umnyango uvulekile so that yena uma kukhona nje okuveza ikhanda siyakushaya ama-comrade sifaka ngaphakathi so ke kunjalo bafowethu asambeni sosebenza sibone ukuthi sitholana amandla awethu thank you ama-statistics comrade amabhodweni niwathola kumfundisi kodwa ke into enhle ngalamabhodweni uma sibuya le uyophinde wabuyisele kumfundisi angithi singahambi nawo ngoba ngenzeka kungabi bikho kusasa mina wamjani siwathola kumfundisi wonke malanga so ke ama-street aswatholeni ama-team ethu angabi ngama-team amakhulu njengoba sijwayele sihlukaneni sibe baninganyana sokwazi ukungena imizi eminingi sivumelane ngokuthi bathi asibuyele khona la eHamoni Konyaka sumkhonto Konyaka
Ya nje wasibona ke ayaphuma ke manje ama-comrade sekiwa ku-door to door khona la Ward 14 eHarmony Park. Sizobuya futhi la nama-updates yabo. Sanibona. Niyavota nina. Ngempela. Hawu kahle la ikho le. Niyavota. Ninjani? Niyaphila? Niyovota yini? Asibonga. Wasa!
Don't leave the